Hello. Hello, hi. Thokozani, guys. This is Skhotheni Prt1. Yo! /shange nginikhumbule. Miss you guys so much. Miss you, I miss you, I miss you, I miss you. I'm waiting. Oh, huh? Waiting. Then go to CB100. Well, oh, okay. C'est sharp. Ninjani. Mina ngiyaphila ugogo Skhotheni lona insizwa yakwaDlamini /shange. Ngithi ngelinye ilanga Nkosi uJesu uzobuya. I can't sing. I don't have a nice voice. Ngiqula nje ngoba kuyaqulwa. Ngelinye ilanga Nkosi uYesu uzobuya. Ngithi ngelinye ilanga Nkosi uJesu uzobuya. Ngelinye ilanga Nkosi uYesu uzobuya. Abanye bayokhala izinyembezi. Abanye bayokhala izinyembezi. Abanye bayokhala izinyembezi. Abanye bayokhala izinyembezi. Ngelinye ilanga Nkosi uYesu uzobuya. Ngelinye ilanga Nkosi uYesu uzobuya. Abanye bayokhala izinyembezi. Abanye bayokhala izinyembezi. Mamela, I want to talk to you. Kunezinto ezenzakala empilweni yakho that you never asked for. Ubona zifika. Izinto ezifana nezibusiso. Masifika ufikelwa injabulo ngesinye isikhathi zifika ungazicelanga, right? Ziyayifikela nje because zisuke zilethwe yibusiso zabaphansi novela incake owadala izulu nomhlaba. And then we forget to thank abantu abasilethele lezibusiso lezi. Now, let's talk. There are things that you go through in life and you don't expect them. There are people who feel ukuthi izinto ezinhle azibafanele. There are people who feel ukuthi izinto ezingaphezulu kwamandla abo. That's what they say. Now, this is what I want to tell you. Ukuthi ngesinye isikhathi uyaqela, you're on a journey yokucela. As ubona uNkulunkulu alokabusisa abanye, don't stop asking. Don't say why me, because kunama challenges ofacana nawo. uNkulunkulu uyabusisa abantu ofunde nabo isikolo. Uloku yakenqa. Makaloku akenza njalo, do not give up. Just say simpithiwe nayaratea moloki waka haunse usisaba hamba hele. Mamela, uyamkhumbuza ukuthi makaloku abusisa abanye akangakiyenqi. Aqhubeke akukhumbule ukuthi na ukhona empilweni. So don't give up just because things are not going according to your plans. And don't stop your plans just because you don't have impendulo.
And then you get situations whereby ulalungadlanga. You get situations whereby abakuphenduli when you are looking for a job. You don't get my emails. You don't get anything. You don't get impendulo. You don't everything that you do in life. Ayihambi kahle. So when that happens, you come back and say, "Ooh, umdumi senja." Njalona nasentluphekweni umdumise njalo umdumise njalo. Remember, you are saying this not because you are waiting on him. You know that he's going to answer. You know Utamadlo's Akko will answer. Not now, but you know they will. But again, stop limiting your ancestors and stop thinking that this inteso ayikfaneli. You can be beautiful, you can be smart, you can be rich, you can have a beautiful husband, you can have a beautiful wife, you can have beautiful kids. It's doable. Stop saying you can't. Why not? Why shouldn't you? Do you understand why kungamelanga izinto zenzeke? Because of intando yabantu. Ayikho intando yomuntu ezoyenzeka phezulu kwempilo yakho. Kuzoyenzeka intando kaNkulunkulu. Do you understand? So musu kuzinyatsa, musu kuzibhekela phansi, futhi musu ukuthi abantu abaziphakamisayo bona bese uthi kaze labayo wakhona kuyoba njani. Musu kufisa into ozothi nayikhulunywa ngawe noma kuwe bese ikuphathe kabi. Stay true to your line. Awungasuku, awungavivinywa izinto zomhlaba. Uma uNkulunkulu bese uyakuphendula noma amadlozi akho ayakuphendula bese uthi mananja lo mananja go. No, you don't understand. You don't understand the love that God has upon my life. Everything that is happening now, it's my prayer. It used to be my prayer. Ngimkhonzile ekuhluphekeni kwami, ngimkhonzile ekulahlekeni kwami empilweni ngisakhula, ngamkhonza kukubi, ngamkhonza kumnandi, ngasolo kungiqela. Ngike ngayenza i-live video ngathi kumina, musa ucela uNkulunkulu ukuthi akuthande. Because uthando liyaphela. No, awungizwa kahle. Musa uqela ukuthi uNkulunkulu akuthande ngoba uthando liyaphela. Musa uqela ukuthi amadlozi akuthande because amadlozi uthando liyaphela. Lupheliswa yini uthando? Yizenzo zethu. And we forget ukuthi we are human. Therefore we will keep on doing izinto zokuthi